ofuna khona eGoli impela. Mbukelo Inhlaka Production angibingelele kuzona zonke indawo la kufinyelela khona Inhlaka Production. Igama lami ngingulangelihle ngingowakaHlatshwayo. Namhlanje ke la olwesibili sikhona ke la endaweni yaSolundi nokuyilapho ke khona besizolalela ke istatement esabendaba esikhishwa ke la yithimba labadidiyeli amabutho ke noma ke amabutho esilo eliholwa ke umdidiyeli noma ke induna uSipho Mhlongo namhlanje ke njengoba ke kumhla ka25 kuMarch ku2025. Uzokhumbula ukuthi ke ziningi ke into eseyithe zakhulumeka zikhuluka ke omunye esingambiza ke ngeinfluencer ngaso ke lesisikhathi ekhuluma ke izinto ezingehli kahle izinto ke ezinohlamvana ebhekise khona ke lapha eNdlunkulu uMax Makhanya ukhuluma ke indaba ningicabanga ukuthi ke zingaphezulu kwakhe ngaso ke lesisikhathi khona ke la uSipho Mhlongo ukuba ke asitshele noma ke asixoxele ukuthi ke yini ke lebona abangayithandi yini ke le futhi abayaziyo nabangayazi kulezi zinto ke eyithe zashiwo ke uMax ngaso ke lesisikhathi njengamanje ngizocela ke la ukuba nje bangiphendulele ke imibuzo ke emibili kuphela sizobe ke sesilvala ke kanjalo lolu hlelo njengamanje ke ake ngiqalekela Njomani zikhona ke la izinto sithe zazizwa zikhulunywa uMakhanya nokuyizinto ke la esiqala ngaye nezizwa ngaye mhlambe ke la njengebutho kukhona yini nikwaziyo kulokhu asetheke uMakhanya wakukhuluma wakusho ke ngeNdlunkulu ngaso lesikhathi empeleni dadewethu ngabe nginamanga ekuthenini khona esikwazi akukho nokodwa futhi thina nje njengabadidiyeli bempi yesilo thina njengozulu wonkana nangelo dilanga sizelwe nathi sizalwa obaba nomama akekho umuntu okwazi ukuzaleka komunye ezalwa uyise nonina nathi nje akukho esikwaziyo sazi nje thina ingonyama le omkhulu bethu bakhipha inkomo zawela uphongolo kulandwe umntana enkosi ezosizalela isizwe ezala inkosi ekhona njengamanje lokho akwenzayo ukuncofa nje nokwehlisa isithunzi nokudelela nokuba nelukuluku lokufuna udumo nemali la ethola khona ebesenza lento kodwa egcineni iyayibeka impilo yakhe engcipheni lento ayenzayo thina sikwazi lokho. Okay. Mhlawumbe ke la siyazi ukuthi abantu isocial media sebeyithathe kakhulu bayifaka ekhanda singasakhulumi ke njengoMax yedwa kepha ke la asibheka ukuthi ke iziphi inyathelo enzozenza ukwenza uMax abe isibonelo kulabo abagibela noma ke abagcogcoma esihlalweni sobukhosi siyazi ukuthi isihlalo sobukhosi asiyona nje into yokudlala noma ubani nango ke uMax useqalile yena wenza okungenziwa mhlawumbe ke la ukuthumela umlayezo kungase siye kuMax kuphela nabanye nabo ababona sengathi kulula nje ukukhuluma noma yini noma yini ngesihlalo sobukhosi mhlawumbe la umlayezo nizodlulisa noma ke izinyathelo ezinqala enzoyithatha ukuze ke la kuthumeleke umlayezo onqala kulabo abagcogcoma kodwa kubalekile kithi sizomfuna simthola abese ichaza ukuthi usukaphi nalento uyapi naye iyakhani kuye kithi iyakhani ifika kanjani kithi mangabe engasihlonipheli ingonyama yethu nomthebe wethu okodwa kumfuna lesimthola sizomthola futhi uzosichazela ukuthi yini le azikho ke inyathelo ongayimemeza ukuthi yilesi kodwa nje okwethu kumfuna simthola bese yachaza ukuthi yini le okay usukaphi nalento uthunywe ubani Mbukelo Inhlaka usuzwile ke la ukuthi ke khona ke la izinyathelo ezizothathwa kepha ke asikwazi ukuyidalula manje singakakuzwa ukuthi ke uMakhanya yena zonke lezi zinto uzithathaphi futhi ke uzitshela ubani kulungile okwamanje asibambe la sakuthembisa ukuthi na kanjani lolu daba solilandela luze ke lufike ekugcineni Inhlaka Production egqilaza online abambonayo ke dadewethu basiza impela bamtshela ukuthi uZulu wonkana uyamdinga siyamdinga amazulu ayamdinga kophela indlavu uZulu ephelela akayiletha kulungile ngithemba ukuthi ke Makhanya la ukhona uyezwa ngoba ke lo mbukiso bhanyabhanya ulive uyezwa la ukhona umlayezo usuthunyeliwe yiba ke indoda uqonde ngqo bakhona ke uNjomani bakhona uMageba uzochaza ukuthi ngabe konke lokho kushoyo ukuthathaphi ukwazelaphi wena ngoba mina mangibuka nje kudala kunawe kodwa kulungile sibamba kanjalo Inhlaka Production egqilaza online
wafa Monica Zinzi